Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseMthambeka okuyindawo ke esemzini wase 809 esitaladini esibizwa ngokuthi ke kusebuhleni. Yilapho ke kutholakala isidumbu somfanyana oneminyaka eyi14 ubudala 14 kanti ke umfana ofunda ibanga ugrade 9 esikoleni samabanga aphakeme endaweni ke yaseThembisa West. Kubiya ukuba ke lo mfana utholakale ke elenga ngaphakathi njengalokhu ke kusolwa ukuba ukhungile. Abezimo eziphuthumayo babiziwe endaweni yesigameko kanti ke uma befika babese bemmemezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko okuyigumbi ke liumjondolo kulona ke ijalidi leli ke sesilibalulile. Amaphoyisa estation samaphoyisa eThembisa South abiziwe endaweni yesigameko kanti ke nawo azovula ke lokhu ekubizwa ukuthi ke yidokodo iinquest ngalo lolu daba ukuze ke kuphenywe. Sikhulumisana ke nomunye owumholi kuwo amalungu omphakathi obhekeleke ezokuphepha umnumzane uThabiso Mofokeng kanti ke yena uphawula kanje. Dumela ngina Thabiso Mofokeng ke member ya safety ya Ward 11. Today badudi ba re jwetsitse hore bo groupung ona le ngwana tsa di hengile. Ngwana ke na ko Thembisa West o kena grade 9. So but re mona ha shabalala he se hlaile ha shabalala sibima ka taba ya bullying ya dikolong. Jwale re kopa batswadi le di community tse ding re kopane re buisane ka taba ya bullying ya dikolo because ngwana o ipolaile ka bohloko di hengile ha jo tsa batswadi ba hae re sekolong bona ba mhlokomeza o ra etsang na ithuletse. So ha re bueng le bana ba rona re sekolong le etsang re thola information from baneng ba rona ka ba ga ba tlola fela go mona go hla sekolong re thukola melomo. So mphakathi wa Thembisa le wa 11 ha tshwaraneng ke na Thabiso Mofokeng ke a leboha. Kanti ke asikusho bakwethu ukuthi lolu choko lokuhlukumezana kwabafundi ezikoleni lubonakala ke lubuya futhi endaweni yaseThembisa ngoba seziningi ke izigameko ezibikwayo zokuhlukunyezwa kwabafundi ezikoleni phecelezi lokho kubizwa ngokuthi ke ibullying. Kuningi ke futhi ke nakwezinye zezikolo ke singayibalula lolu choko lwebullying olubonakala ludla lubi. Asazi ke ukuthi ke iyogcina ke izale enkomoni kepha ke ukubambisana kwamalungu omphakathi inhlaka zokuphepha kanjalo ke namaphoyisa nokho udaba olungagcina luxazululekile. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe ubanele uBrazo Sondlo endaweni yaseMthambeka khona lapha eThembisa. Siphinde ke sidlulise amazwi enduduzo kuona ke umndeni.